Ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuzehlisa ngizothanda kubingelela kubalandeli bendlabeyiphika, kubalandeli bakamshovenkani kwabanenkani, kubalandeli benkosi yomaskandi umthandeni wakaManqele. Nibingelelwa yona futhi indlabeyiphika umthandeni wakaManqele. Nginomlayezo bafowethu ngalesikhathi Ophuthumayo. Umlayezo wami unenhloso yokuxwayisa noma yokuyala ikakhulukazi kubalandeli begcokama ngokubuningi babo. Bafowethu ngicela ukuthi nazi ukuthi le ndoda enisupportayo eyimina yindoda esatshwayo, yindoda etatazelisayo, yindoda okukhulunywa ngayo usuku nosuku, yindoda okuhlangana amadoda ahlukane ngegama layo. Ngicela niqondeke bafowethu noma manono amahle, niqonde zingane zakwethu kwaphumdelile ukuthi umthandeni akuyena umuntu ozokwazi ama-update ngaso sonke isikhathi ngempilo yakhe, ngoba wonke umuntu okhona noma umaskandi okhona uyafisa ukwazi, noma umlandeli okhona uyafisa ukwazi ukuthi namhlanje ke igcokama kuthiwani ngalo, kuthiwani ngendlabeyiphika. Kodwa bafowethu ngekwazi ukuthi nizazi zonke izinto ngesikhathi esifanele, ngoba into eyenzakalayo la kunabaculi abangamagwala abahambe besesha noma bekopolota izinto ezithinta mina, besuke futhi babeqeda ukopolota lezo zinto zami lezo behambe beyothakatha bengithakathe ngazo lezi zinto okungangoba ngingaginqika nezimoto noma ngidutshulwe ngabantu ngife, kanti mina bengithi ngivezela nina iqiniso ngempilo yami, ngoba nina niyafisa ukwazi ukuthi kuqhubakalani ngami ngaso sonke isikhathi. Kuma nje unesihloko sealbum siyendlabeyiphika sithi Ithuna ledixa. Ngempela isihloko sealbum yendlabeyiphika sithi Ithuna ledixa. Kunjalo kuyiqiniso lokho, kodwa kunomculi ophathe ubugwala wagijima wakopolota lezo ndaba wasithola isihloko lapha sithole khona, ngoba mina angilandeli indaba zamuntu. Niyamazi umculo uhamba elandela indaba zabantu zonke, indaba ezaziwa uyena. Wase eyiskipha lesi sihloko ngenhloso yokuthi mhlambe ahlukumeze noma ngenhloso yokuthi alulaze umsebenzi wendlabeyiphika. Kodwa bafowethu leso sihloko mase siphumile sizamile kuba nendlela yokuthi siwudukise umkhondo. Kanjalo futhi lo mculi lowo sike samemezela indaba yegold disc neplatinum, sathi kuzophuma ibhomu ngo6 o'clock. Angeke uthi ibhomu into siyishilo vele wathi gold disc neplatinum. Okusho khona ukuthi kwakufanele nani nijule bafowethu, kufanele nijule nicabanga ukuthi ayikho into yami nizoyithola kalula ethinta impilo yami noma ethinta izinto ezenzeka kumina. Yonke into eqhamuka kumina izoqhamukisa isurprise. Kufanele niqonde lokho bafowethu, ngoba uma nizokwazi zonke izinto ngami ziyiqiniso, kufanele nazi ukuthi nezitha ziyazi same time, zithatha inyathelo, ziyangibulala ngoba kuzindlabeyiphika nje. Kuzoniphatha kanjani bafowethu manithola ukuthi ngiphenduke nemoto ngafa noma ngidutshuliwe ngafa indlabeyiphika umcimbi lomkhulu okugcwalisa istadium ungakafiki? Nizojabula yini na? Uma ungithanda ngempela kuyiqiniso ukuthi ngeke ukujabulise lokho. Uma ngeke ukujabuliseke lokho bafowethu, ngicela ukuthi ningalwi nezinduna zenu noma nobuholi benu uma buqhamuka namaplani athile okulahla noma ukudukisa umqondo ukuthi izitha zazi ngegcokama lesho ukuthi iqhubakalani. Namhlanje bafowethu ngo7 iyeza iCD cover kodwa yangemumva ephethe uhlu lwengoma, isihloko sealbum vele sithi Ithuna ledixa. Bese ukuthi kusasa iyeza futhi iCD cover yendlabeyiphika. Ngicela kodwa bafowethu ukuthi ningaxabani neinduna, nithi induna ziyanidukisa, induna zisuke zidukisa izitha, hayi nina. Uma ungesona isitha segcokama elisha awudukile, uma uyisitha segcokama elisha udukile. Anginendaba futhi nawe ngoba vele uyisitha, kodwa nginendaba nomlandeli la njoba ngenzele recording esheshana noma ephuthumayo. Bengixwayisa lokho bafowethu ukuthi ngicela nazi ukuthi izinto zami ziyimfihlo, futhi akekho umuntu ozoqonda ukuthi kwenzakalani ngami. Nizobona kuba sekwenzeka isikhathi esiningi ngenxa yokuthi nginkankiwe bafowethu. Kunzima lapha engikhona, ngikhuluma nje kunenkinga engehlele einsukwini enzima kabi eshaqisayo.
engathi mayithola zintatheli namhlanje ibambe o front page kuzona zonke indawo, kodwa leyo nkinga iseniyoze niyithole ngolesine ukuthi ngehlelwe yini, ngasinda kanjani, ngoba bafowethu akumnandi lapha engikhona. Kodwa nina niyafisa ukwazi ngami bafowethu, nami futhi ngiyafisa ukuthi nazi ngami ukuthi iqhubekakalani. Ngaso ngesikhathi kodwa bafowethu angeke ungisize lokho, ngoba nezitha ziyathola ukuthi kwenzakalani bese ziyaqinisa. Ngiyacela bafowethu ukuthi njengamanje okuningi sidibane nakho kuyi-CD na kuyi-video clip engizoyikhipha. Ngiyabonga.